umnyango omuhle. Le ndoda yayingabekelwa okunye kodwa yayibekelwa ukuthi icele kwabangenayo ethempelini. Kwathi ukuba abona oPetru noJohane beza kungena ethempelini, wacela ukwabelwa isipho. Ithe mayibona oPetru noJohane bengena ethempelini, yacela as usual ukuthi yabelwe isipho. Kepha uPetru wamgcolozela kanye noJohane, wathi sibheke. Cubeka mama. Wayesebabheka ethemba ukuba amukele utho kubo. Ithi iBhayibheli wababuka enesifiso noma mhlambe enethemba lokuthi kukhona okuthize bazomnikeza kona. Kodwa uPetru wathi, isiliva negolide anginalo, kepha lokho enginakho ngikupha khona egameni lika Jesu Kristu. iBhayibheli lithi uPetru wase uyakhuluma uthi igolide nesiliva anginalo, kepha lokho enginakho ngikunika kona egameni lika Jesu. Qhubeka mama. WaseNazaretha. Hamba. Qhubeka. Wayesembamba ngesandla sokunene, wamsukumisa, wagcina masinyane izinyawo zakhe namaqakala. Lithi iBhayibheli wasembamba ngapha sekaqedile ukuthi hamba, liphumele izwi lokuthi sale sewuhamba. Lithi iBhayibheli wabese uyaqhubeka futhi waletha isandla sakhe wambamba wamsukumisa. Egquma, wema, wahamba, wangena nabo ethempelini, ehamba egquma, emdumisa uNkulunkulu. Wabese uyadumisa, uyagxuma, adumisa uNkulunkulu. Siyabonga. Qalabe libanzi Qongqoshe wezulu, ngokuphila. Qalabe libanzi Qongqoshe wezulu, egameni lika Jesu Kristu.